nginibonge ngalento enayenza kuwena bafoni nomamba nilonke sihlangamela uBrastix ngoba yena vele wayengidelela. Ngiyabonga mfethu ukuthi nikwazile ukwenza leyo nto. Futhi bafethu ngathi singayenza futhi nawo wonke umuntu plus futhi nebutho alisekho iplanet nje singahamba kahle. Okay, ngiyakuzwa mfethu. Ngakuvele ukuthi ngezivumo omunye umjitho qhamuka sezokuplaza nje siphambi kwakho nje kanje. Manje pho bafo uthi lento lesithuthi senze imali. Ya mami mfethu, yazi umuntu esini. Manje pho bafo uthi thina senze njani? Lokho ngicabanga ukuthi sibolekise ngemali sibe omashonisa abanengambi. Ya mfethu, yazi lowo mqondo omuhle mfethu. Ngicabanga ukuthi imali sizalisa ngo-50%. Yazi bafo ngicabanga ukuthi abantu mesobanika ngo-50% abantu abaningi bazobaleka. Okungcono masifanele u-5 rand imali ethi ibuye su-6 rand. Sifanele u-7 rand imali sibuye su-8 rand. Ya ndoda ngiyakuzwa umqondo right loyo. Hayi ndoda ngiyakuzwa ngicabanga ukuthi futhi na-next time sesihlangana umuntu uzobe senayo imali. Hayi ndoda singiyahamba futhi siyobonana. Shashona. Hayi futhi siyobonana. Bheke empini. Ya ndoda kuyaphileka. Ya. Ngithi ngizela kuwena ngizokuzungezela imali yalento leso sikhulume ngithingeni. Uyakhumbula ngithi? Ya ngiyakukhumbula ngale nkathi uzothi wena kumele siqale umsebenzi ocenta emagcekeni abantu. Ya, nami sengiyenzile-ke imali. Bengithi ngizoshiyana u-100 rand kuwena. Oh, imali engaka ndoda 100 rand. Ya. Hawu ndoda sungazuletha imali engaka. Nanebutho libhidlikile kodwa usanosibini sokuletha imali engaka la kumina. Mina phela empini mina ngiyabonga ngiyiveza khona ukuthi yabo mina ngumuntu ongamthemba. Kusho ukuthi uthembekile ngempela. Lapho manje seyibeka kanjani lento le? Ungakwazi mfethu ukungiqoqela laba bantu laba abancane abakhona nje mfethu sibambe meeting nyaka abantu abancane abakhona abayitshela singabashiya mfethu asinendaba la. Mina ngiyakwazi. Okay mfethu. Akungikhohlwa phela empini ukutshela ukuthi afanele abasijwayele ukubamba la meeting manje sebayitshela abafana labo. Ngokuthi sivame ukubabika sibaletha la meeting mina abanye basitshela ukuthi nje sigadimizi o-TK basitshela ngoba imizi igade bona ukuthi bona bagadimizi. Yabo nto kanjalo. Ngiyakuzwa mfethu. Azi nje lapho ngiyakuzwa ngempela mfethu nephuzu. Lokwana nawe uyasebenzisa umqondo ndoda. Ngoba ngagcine ngithumela ofana ekuthiwa u-TK ngamnikeza umsebenzi. Benosikhala ngabanikeza umsebenzi. Emva kwalokho angiphindanga ngababona. Angiphindanga ngempela ngababona. Ngathi izothanda ukuba inkinga ngempela-ke lento ndoda. Ngathi izothanda ukuba inkinga ngempela. Hayi ndoda ngoba sikhulumile-ke mfethu. Ngicabanga ukuthi ndoda ngingaqala ukukukhulula manje ndoda. Njengoba ukade nje usukile kini ngoba uqalile ukushaya ipani. Mhlampe singahlangana ngolunye usuku. Mhlampe singahlangana ngezinye izinsuku ndoda. Hayi mata ngiyakukhulula manje mfethu usahambe kahle ndoda. Sure. Hayi ndoda uhamba grand ndoda. Ya, friend indaba vele namhlanje wathi nje ukubukela stress indaba. Ndoda ukuthi ngicabanga indlela ezintsha ndoda engingakwazi ukushaya ngazo imali ndoda. Yazi kodwa ndoda mina ngithi ngizama ukukhumbula ubaba wami kwakunezinto ayey'dlala online lapha. Ngani noma mhlawumbe kwakuwu-Betway noma kwakuwu-Hollywood kodwa mhlawumbe mengakunika inamba yakhe mhlawumbe nithi ukukhulumisana mhlawumbe ikhona i-advice mhlawumbe engakunika yona. Ndoda ngathi uzanayi. Kuhle ngoba ifoni yami ikhona la eduze mfethu. Okay qala manje. 0670 0670 181 922. Hawu mfethu ngiyabonga mfethu ngizozama ukuxhumana naye khona manje la ndoda. Hayi siyobonana phela.
Hayi ukhuluma noBheka Empilo. Oh, shubheke empini ohlala lapha ngakaGumede. Yeah. Ya ukhala ngani? Ukuthi ade ngikhuluma lana noma yimina. Okay. Kade ngicela ukuthi une-experience wena mayelana nama-apps adlala online. Lawo ma-apps lawo ku-Betway, Hollywood. Usho uBetway? Oh, uBetway. Ya iwona kanye uBetway mfana wami. Hayi okay, bengicela ukuthi ungi-informe ngakho lokho. Hayi okay mfana wami. Uzofike ucela umuntu omdala lapho yini ekuvulela i-account. Then emva kwalokho mase uya ku-Play Store download i-app ewu-free mode. And then ke lapho ke wena usungakwazi ukuthatha imali uhambe uyothenga ama-voucher lapha ko my friend. And then mawubuya usungabhejela ibhola nalokho okunye. Okay, ngiyakuzwa ngizozama ukuyothenga i-voucher lapha noma mhlambe ya 15 rand. Ngidlale nami ngizama ukwenza imali nami. Alright mfana wami. Okay, ngiyabonga. Sale kahle.